Sanibonani babukeli nabathandi bayo iWTV, ukhuluma nani uProfessor CM Lukhulena. Ngihambe ngingedwa futhi ngihamba nale ndoda ewuBra KB esahlanganisa idlozi kaninhliziyo zethu zahlangana. Ngithi bafowethu, sikhona la, Bra KB ngimbizile nje specially ukuthi azi sizohlala sicoce ngendaba yabantu abeze la ekhaya bazothatha izinto zangalungi izinto zabo. So ukuze siyenze njalo, Bra KB, why? 'Cause I care ngabantu. Mina angisiyile nyanga yokuthi, Bra KB, mase umuntu akhiphile i-deposit sengithi fuck off, angisanandaba naye. Uyayibona ukuthi njani? So ngiye ngathi kuloku mhla ziwu-4 zaka-Agasti, mhla ziwu-5 zaka-Agasti, nginikeza abantu ithuba abathi, "Professor CM Likhuleni, ngisithethe isithwalo la ekhaya, ngathatha konke, akulungi. Ngithethe unyaka uphelile, akulungi." Ngimnikeza ithuba. Ngike ngakwenza January ukuthi abantu babuye, ngoba i-purpose yami, Bra KB, ukuthi wonke umuntu oze la ekhaya ngifuna khale, angifuni imali yabo. Into engifunayo kubo, abaphathe i-1.4 yamakhandlela, as they know ukuthi kunamakhandlela yala ekhaya esiwathengisayo ayi-1.4 akhanyisela lezi zinto zabo abazithethe. So abaphathe imali yamakhandlela ne-R500 nedi yokulahlela lapha engidubulela khona ukuthi no makhosi. But nginethemba nokukholwa ukuthi uma basuka lapha KB bayobona imanga, kuyotshintsha impilo zabo, izinto zabo ziyoyenza izinto ziyenzeke. Okay. So it's everyone oke wathatha something yangadubule. Yes. Okay. It doesn't matter whether it was this year, last year, year before last, or whenever. Yes, as long inani ine 3 months. Okay. Or as long as in 3 months. Yeah. Oh, okay. Ine 3 months. Yes. Hayi umuntu athatha into last Last week week. and then athi, "Hayi, nami ngiyayi into amayilungu." Cha, umuntu othi, "Ngine 6 months, prof, ngithethe into yakho, anguboni umehluko. Ngithethe into yakho, kuvele kwaba mnyama, ngithethini." Angakhulumeli le ngesheya. Ngifuna wonke umuntu, ngoba mina ngisebenza njalo, Bra KB, ukuthi abantu uma izinto zingalungi, bantu babuye sibalungisele. Okay. All right, siyabonga, Prof. Nizwele emakhaya. If you have an issue whatever uyithwele, uyithathile, please come back and because remember ukuthi izinto ziyenza. Question is, what if because sometimes, I mean, you, yeah, sengibuza kakhulu, but now I'll ask. What if into ayispan, Prof, but inkinga cannot be picked up here? Are you sure you're gonna pick everything up here? Or because I'm just assuming ukuthi what if yimi, like ama-cases abesinawo ukuthi i-neighbor yami iphethe enye inyoka enkulu idla isithwalo sami. So yenza kanjani? Uzwenze i-appointment nami ukuthi uze emzini wami? How we gonna do ama-follow up? Because I just want to know izinto ozozipick up la, ama-follow up akhona uzowenza kanjani, and ngizochargewa for lama follow up just in case we find something big. Yeah, if masifika sithola ukuthi inkinga ile khaya kuwe or inkinga ikuphi nakuphi, into ozoyenza, ipetrol yona kumele ungifakele. And then angisho uyazi ukuthi inkinga, if akusisithwalo sami, inkinga ile khaya lakho, vele ukukhokha kumele ukhokhe lokho and bayongixolela omunye umsebenzi akuseseyile Ngisho khona, yeah. So and then if ngiyobethela or ngisusa lowo moya, abantu laba ngokubazwela ngokuthi sebalambile nabo, ngizothi wonke umuntu mangabe kune problem athathe into yami, i-problem sekhaya, kuzobhadala R2000. Kule R2000 akusiyimali epetrol, uzophinda ngifakele ipetrol ngize ekhaya lakhe, ngizoceda le nonsense and then lento yakhe ikwazi ukusebenza. All right, okay. Thanks, Prof. And Mzwile ke, Prof, this is his channel, but I will close it. Ukuthi, if you have an issue, ama dates again. Yes, ingihla ka 4 August, mhla ka 5 August kuphela. And then futhi singakayivali, Bra KB, ngomhla ka 8 August nomhla ka 9 August, laba bathi, "Sithethe, Prof, siphumelele, Prof, sidla kahle, Prof, mara Prof, sifuna ukuthi singeza amandla kuzo lezithwalo ezinazo," ababuye ngomhla ka 8 nomhla ka 9 kuphela. Ah, kuzogcwala, yeah. All right. Yeah, bazo mhla ka 8 and 9 Only kuphela. those 2 days. 2 days. Ah, Prof. Are those dates enough? Yes. 2 days. Yes, ngibapha 2 days, Bra KB, ngoba ngathi 3 days bazose babulalana laba abazolo kanjani. Oh, hayi, Uma bangaphelelanga zazobapha elinye ilanga. And then only 2 days, 8 and 9. Abantu bafuna ukungeza amandla beza baphethe ama 2.5. Beze futhi nani nemali yamakhandlele ekuyimalini, kuyi 1.4. Asifune enye imali, ngiyabapha ngumusa. Ngifuna ukuthi lo nyaka lo, Bra KB, ngithe ngiphusha izinto ngenkani. Ngifuna ukuthi by mawuphela unyaka lo bathi, "Professor, ngifuna ukubona abantu bangijoyina ngobuningi babo masiyenza give back to the community." Kube nabantu abaningi esiyohamba sihambele yonke lemizi, sinikeza abantu ukudla nabadla iChristmas enhle ngani ngalabantu abathethe izinto la ekhaya ngokuphumelela kwabo. Alright, nizwele emakhaya, it's not my channel, uzayivala ke, bro. Ngisho njalo ngithi bafowethu, okungenzeki kwabanye abantu kuyenzeka nyanga mune, inyanga kuti kota, inyanga kutwisisa mayitiva musi nangwe hi sweswo. Goodbye.